Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisiphote njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Ngesonto kuphume i-article ebeyisazisa ukuthi u-Advocate Terry Motau ufuna ukuphuma noma ukushiya kwi-commission kaMadlanga noma commission eholo Justice Madlanga. Noma singazitholanga izathu eziningi, ngeke ngasho kule video le engikhulume kuyo masikhava lolu daba ukuthi ngizamile ukubheka noma ukuthola istatement esivela kuyo Advocate Terry Motau ukuzwa izathu ukuthi kwenze njani, kwenzakalani. Kodwa esikutholile ukuthi i-commission ithe ayifuni ukuphawula lutho futhi ngeke iziphawule lutho mayelana nodaba lolo lusekumaphephandaba elithi u-Advocate Terry Motau uyashiya noma ufuna ukushiya kwiMadlanga Commission. Abakushilo ukuthi izinto ezenzeka ngaphakathi kwi-commission angeke bekwazi ukuzidiscussa in public. So bazolungisa noma yini efuneka bayilungise ngaphakathi. Angeke basho lutho kwi-public. Banomsebenzi omningi. Umsebenzi wabo ukuthi babheke noma baphenye insolo noma ama-allegations e-political interference nokusebenza kwe-justice system. Iyona nje into ababheke kuyo, abayifuni into ezoba-distracta. Namhlanje-ke i-commission isigcine siphawulile ngalolu daba oluthinta u-Advocate Terry Motau. Kune-audio engizokucaphunela yona ezosichazela ukuthi kwenzakalani ngodaba lika-Advocate Terry Motau. Ithi ngikucaphunele le audio bese siyakhuluma emveni kwayo. Kodwa namanje izathu asizazi, ngicela uzwe la. The Commission confirms that Advocate Terry Motau SC has stepped down from his role as Chief Evidence Leader and has left the Commission on good terms. The Commission is grateful for the services rendered by Advocate Motau. Advocate Matthew Chaskelson SC has been appointed as Chief Evidence Leader. The Commission will not be discussing this matter any further, as it can only serve to distract it from the task at hand. The Commission's priority is to ensure that it is squarely focused on the job, as outlined in the terms of reference, which is to conduct an inquiry into and make actionable recommendations regarding the gravely serious allegations that South Africa's law enforcement agencies have been infiltrated and unduly influenced by criminal syndicates and drug cartels. The work of the Commission is critically important for the rule of law in South Africa, and we will continue to vigorously pursue our mission in the interests of the country. Njengoba uzwa ukuthi i-commission ikonfirmile ke manje lento adishwa bamaphepha mayelana nodaba lika-Advocate Terry Motau, noma ke bekubeka kucaca ukuthi angeke baze bachaza into eziningi. Lokho abasichazela khona ilokhu nje abakuchazayo ngoba abafuni ukuphazamiseka kwinhloso yokuba khona kwale commission. Lokho abakubekayo. Ngicela ukuzwa ukuphawula kwakho la ku-comment section, ngizwe ukuthi wena ubona kanjani kulolu daba. Mina ngididekile. Inkinga yami angifuni ukucabangela. Angifuni nje ukucabangela ngoba ukuspekulate kuyahlupha. Njengoba ngiwumuntu owethula lezi nhlelo, kufuneka ngenze isiqiniseko sokuthi noma yini engikuthulela yona ngiyayazi. Manje uma ngase ngithatha ukucabangela kwami, ngizofana nomuntu okuphi information okungeyona. Angisazi isizathu, azange basichaze. No-Advocate Terry Motau azange asichaze. Mhlawumbe uma engasabe khona umuntu ozosichaza isizathu, ngingasizwa. Ngiyasaba futhi ukuthatha lezi zinto ezishiwo ngabanye abantu ngezenze isizathu esenza ukuthi u-advocate ashiye la kwi-commission kaMadlanga. Ngiyasaba lokho. Kukhona abantu abangenayo le information abazothatha lento engizoyisho noma engase ngiyisho ebese besebenzisana njengesizathu. Okunye futhi abakubekile kwi-commission, angazi noma kule audio kuyazwakala na, ukuthi sekuzongena u-Advocate Matthew esikhundleni sika noma endaweni
ka-Advocate Mutau. I-article le ibhalwe kanje: Appointment of new Chief Evidence Leader. Advocate Matthews Chakalson SC has been appointed as new Chief Evidence Leader of the Commission, succeeding Advocate Terry Mutau SC. The Commission remains firmly committed to fulfilling its mandate, which is of critical importance to upholding the rule of law in our country. The Commission will not be distracted. Ilokhu abakubekile. Yabona le nkulumo ethi the Commission will not be distracted isho likhulu. Kimi nje mangilalela isho likhulu. Nangoku umuntu osezoba i-evidence leader osezongena endaweni ka-Advocate Terry Mutau. Asethemba ukuthi uzoqhubeka wenze kahle umsebenzi wakhe njengoba beshilo ukuthi abezukuchaza izathu eziningi. Nami angifisa ukubambelela kodwa bengithi angikuphi update ngoba lolu daba kukhulunyilwe ngalo ngeweekend. Inkinga besingenalwazi futhi ne-commission ibingakaqinisekisi. Noma ngiyenzile ivideo ngalolu daba ukukwazisa kodwa ayikho into ebiphatheka ebikhulumeka. Namanje nje ngenza le video ngoba ngifisa ukukuchazela ukuthi cha i-commission isiphawulileke ngalolu daba. Yakuveza ukuthi ngempela lento bekukhulunywa ngazo ziyiqiniso. Advocate Terry Mutau uyashiya. Iphuze futhi elihamba phambili bathe ushiya i-commission in good terms. Okusho ukuthi azikho izingxabano phakathi kwakhe ne-commission ngoba ushiya kwi-commission in good terms. Ngiyakuncoma lokho nje, ngiyakuncoma. Yabona ayikho into enhle njengokuthi umuntu mayeshiya endaweni athize aphume kahle ukuze nangelinye ilanga umexake kakwazi ukuthi aphinde abuyele lapha. Ngisho nabantu asuke bamsene nabo noma esenza nabo akwazi ukuba nobudlelwano nabo. Akekho umuntu oyinkinga njengomuntu othi uma ephuma endaweni ashiye emoshile ngoba impilo kuyinkinga ukushiye la kanti la uthi uyakhona uzofika uthole lo muntu lo owamshiya ngapha emuva ngenxa yokuthi washiya umoshile bese kuyonakala. Baningi abantu namhlanje abaphelelwa imisebenzi noma bashiya emsebenzini. Impilo mayimxaka kunzima ukuthi abuyele emuva ngoba washiya yena emoshile. Bakhona abantu abanjalo. Futhi ikhona into engiphatha kabi, ngihlezi ngisho lento ukuthi umuntu abe ingxenye yento ethize noma iproject ethize noma ipolitical party ethize, abe ingxenye yayo, enze yonke into nayo. Umzukwane ephuma nje usayibona amaphutha, usekhuluma zonke izinto bese uyazibuza ukuthi lo muntu uqale nini ukuyibona ba lo muntu ubeyingxenye yawo lento le. So kunesifundo la ukuthi uma ushiya endaweni noma uthiwa uvumelana nento ezenzeka khona, shiya kahle uthule ngoba ubukhona, ubuyingxenye yayo wangasho lutho. Angazi noma ngena kuqaphela na ukuthi umuntu uma ngabe sebudlelwaneni uqala ukubona mzukwane kwehlukana ukuthi ya ukhona obengamenelisa omunye, uqala ukubona mzakwehlukana ukuthi ne-what you call incane. Zonke lezo zinto lezo zivela mzukwane kwehlukana kodwa makusathandwana nje ayiveli yonke lonto le. So indlela abalisingathe ngayo lolu daba ikhombisa ukukhula noma yini eyenzeka kubo kodwa bayixazile noma bayihandlishe njengabantu abadala ukuthi bethi cha asinganekelizwe akube indaba yethu thina sifike la sivumelana khona kwehlukana. Lento ngishiswe yileli gama elithi the commission will not be distracted. Lisho ukuthi kunenkulumo engale thina esingayazi kodwa ngokuzwa kwami kungenzeka ngibe wrong. Angiyibambe le video, ngicela ukuza ukuphawula kwakho la ku comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, ulike. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.